Hello? Manasi, Yazi sisi. Yazi bengithi ngizokufonela nje manje. ayibo lalela. Ungakwazi ukuzohlala la ekhaya insukwana? Ngobani sisi? Ikuphi inkinga? Uright angithi wena? Ngikahle mina Manasi. Ukuthi nje uVikranda akazi ukuba khona insuku ezine. Ukuthi nje nginesizungu. Manje uyabona wena uma ungeza lana singakwazi nje ukuthi sibe nesikhathi sethu. Uthini wena? Oh, kodwa nginenkinga Lana angeke ngikwazi ukuba khona nje insuku ezu4. Ngobani? kodwa uyabona nje lokhu kuyamangaza. U-Antini Mala phela Ubefike lana nje namhlanje. Ini? Ekhaya lethu? Na, uphinde wathi kuzoba ne-medical association ezobe ibanjele nje. lapha eLonaval. Okay. I-topic yakhona izobe nge-medical practice. Lokhu sisi Jabulisa. Kuzobe kuyi-experience yami yokuqala. futhi nogogo nomkhulu bangigqugquzelile ukuthi ngiye. Oh. Manje nawe yeLonaval? Ngisho ukuthi Nawe uyeLonavala? Yes. u-Antini Mala uneqiniso ngempela. Futhi buka-ke sisi, ngenkathi nje ethola isimemo Besane nje wacabanga mina emqondweni wakhe. uyabona sisi ngizwa sengathi bengiyideserve le exposure. Uyabona sesingisho ukuthi uyisi. Senior doctor. Uyabona ngenxa yakhe nje sengithola lonke nje leli thuba. I'm so excited. Sisi, isn't that amazing? Sisi, Usangizwa kodwa? Monica? Ngitshele. Upakisha nini? Usho ukuthini? UVikrand. Uyena olavala wena ngithi? Wena uAntu eyibuko. NoManasi. Yebo. Kodwa ungitshelanga ngithi ukuthi noManasi uzobe khona. Lokho ngikuzwe namhlanje Monica. Oh, usanda ukuthola. Uzwe ngoManasi? Monica, yazi lesi akusona isinqumo sami sika-Anti. Futhi-ke nje lokho akwenzayo wenzela ukuthi iy'fundo zikaManasi indlondlobale. Futhi-ke nje uqinisile. Oh, nawe ubufuna ukuthi uManasi abe khona. Monica, ngikubuzile na ukuthi uyafuna yini ukuhamba. Wena wathini? Uma usafuna sami. Hawu Vikrand bakithi. Ngiyadlala yini kanti? Ningahamba nina. Phela nobathathu vele ningodokotela so inkulumo yenu izozwana. Mina ngizokwenza nje. Khulileka futhi angidiniwe. Ngempela ngidiniwe yazi. Ngempela yazi. Ngikhululekile mina ngayo yonke lento. Buka nje Vikrand. Awucabange nje umfundi kuthi uhamba nama lectures akhe onke aye holidini. Cabanga nje injabulo yakhe. Ngeke akholo. Injabulo, inkululeko, intokozo. Ngizizwa kanjalo yazi. Yazi njengokuthi ubophekile kulokho kufanele ukwenze. Angithi? Awukahle Vikrandi. Bengidlala nje bakithi. Angeke ngeqe imkhawulo yami. Angeke ngenze lutho futhi okuzophazamisa inhlelo zakho. Okay? Monica, thina sakwi-conference hayi kwi-holiday. Ngiyazi. Kodwa i-conference izoqala mase nifikile ngithi. Kodwa kuzomela nitravel eqala. Indlela nangithi nizobe nijabule. Lokho kwenza uhambo lumnandi. Okay? Asipakisheke. Was
Hawu, bukani phela. Naku umuntu enhlahla ngabonke abantu. Inhlanhla yani? Phela ke kuzoba nomsebenzi, kube neconference. Awuphinde ngincetsheleke futhi. Nosisoma uzobe hambe nawe. Hawu malume cela ungangisukeli nje ekseni kusa. Hawu. Ayibo, uyahamba nawe ngithi? Ayi cha auntie. Ngizovalelisa nje kumyeni wami ngoba uyahamba. Hawu kodwa nawe bekumele uhambe nabo uyazi. Malume. Mina nje vela ngibathandisisa odokotela. Cabanga ke malume sebegcwele ihholo. Bengizohlanya phela. Vikrant, me? Vikrant, uphethe yonke into ngithi. Shesha phela ungazube late bakithi. Ayibo Monica. Uvela nje uyasuka uyahamba. Wena nje lokho akuxaki nje nakancane nje. Alka. Uyakhumbula ngesikhathi uvela naye ehambe yalele video nawe udiniwe nje nimdinile kakhulu. Hayi kuzomela ufunde ngidodakazi wakho la. Awumbuke ukuthi adiniwe ngakanani yena. Awumbukeke. Mohan, ungamhluphi bakithi. Ma sekumele ngihambe manje. Umanas no auntie sebefikile manje. Ibani nihamba ngizolandele? Asam. Kulungile. Yeah. Sawubona, awusqueezer. Ey bakithi. Ingubo yakhe yaze yayinhle. Thank you, Gita. Ay, uMohan ubeqinisile ngempela. Yazi phela nina nje ngazuthi niya kwi trip niyakhipha. Hi Auntie Gita. Oh, hi njani? Hello malume. Hello. Bamba. Ma, busunginikile nje vele isikhaftini. Awu yebo. Kodwa ngiyazi uManasi uyawathanda ama snacks engwenzini. Thank you so much Auntie. Vikrant. Ay hambani manje ngeke. Kungenjalo phela bonke labo dokotela bakho bazovele bazobamba iconference la egcekeni. Auntie, Manas, asambeni. Kulungile. Bye bye. Yebo. Bye. Bye. Nihambe kahle. Ngiyabonga. Oh, bye-bye. Nizinayikeleke. Yeah. Bye. Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke sisonke dear signature 169